Imindeni emibili isemanzini ngemva kokubulawa kukaGugu Mkhize kanye noMelcom Mathe. Kukholakala ukuthi baboshiwe ngaphambi kokudutshulwa ababulawe. Bese kusele amasonto ambalwa nje ukuthi bashade. Kwebiwe yonke impahla kwaphinde kwacekelwa phansi indawo yabo yokucima ukoma. Yo ifamily limele kakhulu ilimele angathi nokuthi ngidawucala ngakuphi ngisho ukuthi limele kangakanani kepha sibhlungu ngalesehlelo senzeke namhlanje kuseni solo nanyalo asathi ukuthi sibambaphi siyekaphi kepha sibhlungu kakhulu. Izakhamuzi zithukuthele ngenxa yokwenyuka kwezigameko zobugebengu obunodlame. Baphekwa is not the same. Guns everywhere. Everywhere there's guns. Young boys carrying guns in front of us. Siyacela nje baphathi SABC basincede. Hey, Barberton was safe ngalesa sikhathi. Hey nyali Barberton seyimoshakele. Amaphoyisa ayasiphenya lesigameko. So siyacela kumphakathi ukuthi baside uma kukhona i-information noma ulwati banalo ngalesigameko ukuthi bashayele amaphoyisa. Njengamanje sivulela icala le-house robbery, then kunamameda noma ama-counts lamabili yokubulala, kuphindze futhi kube nalelo kugcekeza kule ndzawo yokuthengisa tshwala. Njengoba sekunokwesaba kule ndawo, umphakathi unxusa ukuthi kwandiswe isibalo samaphoyisa.